Sizibulisele kuwe mbukeli. Sikwamukele kwinkqubo-ndaba iCutting Edge. We bring you yet another intriguing and investigative report. Many people have taken the easiest way to success. Lento kuthiwa, they are openly expressing it on social media. On today's episode, Cutting Edge reveals the secrets behind the life of Ukuthwala. Our producer, Sibusiso Manwena, files this report. Ukuthwala yinto esazoqhubeka minyaka yonke koze kuvame umhlaba ngoba nathi sathwala nje sasithwale kubantu ababethwale phambilini nababethwale kwabanye ababethwele vele. Abantu abathi mina ngithwele hayi mina umsakazi wami ngumuntu olalela izwi mina ngiyahlonipha ayinto engihlonipha nje ngezwe. Ikhona into elezela esigodlweni ngizokunika yona uhambe nayo ufike lenyoka uyichathe ngophondo oluncane lwengane iphampa izobuyela emandleni kobe ihaqekile. Engezinto yabo mayifika endlini uzakukhala amabhodwe. iCutting Edge ithathe uhambo oluya eNanda. Lana ke sizohlangana nodokotela odume kakhulu uDr Sondonzima. Kuye kuthiwe awungeni emzini wendoda ungakhulekanga. Uthi umkhulu unganamukela ningene. Siyabonga. Thoza. Emva kokusingenisa ube sesihola eyosibonisa lapha asebenzela khona. Mr. Manina siphathene kahle nawo ngoba ayabafaka abantu abafika bezothwala ngiyabathwalisa, abafuna usizo ngiyabasiza. Ofika enenkinga othi uxaka abantu ufuna babhuduze endleleni yakhe siyabasiza. Yikho into engayenzi la. Mina la ekhaya ngiyakwazi ukwenzela into yenyoka. Inyoka uthethwe ifice ekhaya. Mawuyifice ekhaya ngizothi kugabe ngawuqeda la. Uyothi mawufika na inyoka usenzwane nayo. Mase nizwe nayo ke siyaqhubeka iyasebenza ngendlela zokutshela ngayo ukuthi kusekezwa kanje ngoba ngiyakuthetha inyoka ngizocommunicate kanje nayo kanje utshela wonke ama-figures ngoba inyoka ikhuluma zonke ilimi ekhona emhlabeni nasemanini. Omunye nje wathatha isigubhu lana wangayenza sengishilo wathi isigubhu simnika inkinga manje isigubhu lana sesiyabile endlini ngathi isigubhu sami kuyahlanja akukaze kuphe umuntu la ekhaya. Akekho umuntu ofa ngenxa yesithwalo sami. Lesithwalo sisala imali ekhaya ngahlandela lokho eMozambique. Asikwazi mangisale eMozambique sobulela abantu la. So mina akekho umuntu osekwashona ekhaya ingane zami sikhona zonke la egcekeni ayikho ingane egulayo. Ugogo usanda kushona nje ushonela ngoba seshaya isikhathi sakhe hayi kushona ngoba kukuthi ilento la ekhaya. Lento yafakwa la ekhaya kwagqitshwa zonke izinto egqilezi ukuthi iphile njengabo bonke abantu bala ekhaya. Kanti adlanda amadoda. Lamadoda Mr. Manina efika la ayedla manje. Kwaya ngabathe ipizza ngelinye ilanga. Sebedla ipizza ke manje bathi amasa basawafuni. Badla ipizza kuphela. Into abayidlalela ngoba phela ngeke bengayisemnandi ngoba imali yabo labayifaka la yibo abafaka imali la. So angikwazi ngabaniki Mr. Manina into abayifuna. Ipizza every day mabese. Sizwa kuthiwa lamadoda abuye alale nezingane. Ngokwakho udokotela, ngabe uwathemba kangakanani lamadoda? Mr. Manina akwenzeki lokho ngoba mina ngalanda indoda nomfazi. So balana bodwa nami. Balana bodwa yonke into ewucansi abafuna ukuyenza bayenza bona ngendlela yabo. Abakwazi ukuthi bephume bezolana nezingane zami la ngoba bayatshelwa lokho ngisho ngibathatha nami ngaphinde ngabatshela ukuthi nezingane la ekhaya na intombi yakho wena na indoda yakho wena balana bodwa la endlini. So abantu abasebenza kakhulu laba ngoba umuzi nginawo nje ngwakhile emngaka nje angikhila mina. Angaze nguthenga ukhiye Mr. Manina angwani ukuthi uyimayini khiya bona laba ngishiya mina ngivule kanje nje zonke izinto ngishela ekhaya yakhe asikhila ekhaya. Ngisemoto ukuthi ukugadela amadoda. Ngasho ngithi yonke into yami eqondene nami ayithintwa umuntu safe kakhulu ngoba labantu engisebenza ngabo la amehlabo made kakhulu. So ayikho into engubungozi engenzeka. Umuntu mefika isibhambu lesifike sikhala amanzi
sikhala amanzi ntwe sibhamu ngibuka ukuthi ubani ishiye kanjalo bese ngiya ngaphandle lapha mase ngiya ngaphandle ke sothi ngempela ndaba. Uyabona ke Mr Manqina le ndlu le iyona ndlu ehlala amadoda engisebenza ngawo okuyibona abantu abaphethe lo msebenzi engiyibona njengoba ngiyinyanga edumo umhlaba wonke nje nabantu abaphethe lo mali bakhona nje lapha phakathi. Hawu Manqina obvious bakhona njengoba nje ngila bayazi ukuthi nani la ngibatshela ukuthi niyazibuza abantu baku-TV namhlanje ngoba phela nabo ufuna ukuba understandise ukuthi uzokwenzakalani. Uma ufuna ukungena ungangena ngakuvulela ubona bakhona kodwa ngu-advise ukuthi ungene ngoba kunzima ukungena lapha. Asivumanga-ke ukungena ngaphakathi esigodlweni sakhe. Hayi madoda amakhulu ningathuki madoda amakhulu abantu baku-TV laba bazobuza ngomsebenzi wenzayo madoda amakhulu uthi uhambe lonke izwe madoda. Abezile kabi madoda amakhulu bazobuza nje ngomsebenzi esiwenzayo la ekhaya nowenziwe nina madoda bafuna ukwazi. Asibadedele bebuze besebenze behambe madoda amakhulu siqhubeka sisebenza. Ukuthwala aqali ngami. Futhi ukuthwala agcini ngami. Ukuthwala yinto esazoqhubeka minyaka yonke koze kubama umhlaba ngoba nathi sathwala nje sasithwale kubantu ababethwale phambilini nababethwale kwabanye ababethwele vele. So ngiqonda ukusho ukuthi nami ngoba ngithwalisa abantu nje nawo basazohamba bephinde betshela abanye abantu ukuthi umuntu uyasizakala ekhaya nabanye bethwala kwabanye abantu. So nje ukuthwala kuyinto yokuphila engingakusho ufuna umcebo ukuthwala. Dokotela, ngabe unawo amagundana alanda imali? Amagundana alanda imali? Hayi, asinayo loo nto la ekhaya. Cha. Amagundana azini ngemali. Thokoza mkhulu kunabantu abafonayo la abakudingayo. Oh, awukhulume nabo batshele ngisabhizi la. Ndawo. Bengisakhuluma ngamagundana ukuthi asinayo lento kuthiwa amagundana alanda imali la ekhaya. Amagundana sazi ukuthi thina azi ukudla impahla kuphela nje laphana aququdwa impahla awazi lutho ngemali. La sinento yokuphila. La sinamadoda akhanda umcebo, la sinento ekhulumayo, yonke into oyifunayo la uyayithola. Ube sesitshena ngemisebenzi eyenziwa ila madoda aphila nawo. Ngadlala uBetway ngaze ngavalwa. Ngiqala ukuthola ucingo olusuka kubantu bakaBetway. Bathi abantu bakaBetway cha. Siyakubona impela ukuthi uyadlala kodwa indlela odlala ngayo manje cha ngeke. Sicela ukuthi sivale i-account yakho. Bayivale i-account yakho ngoba ngangidlalwa yiyo la madoda. Ngangivele ngithatha ucingo nje ngilifake la ngaphakathi esigodlweni ngibavulele i-app yakaBetway. Bedlala ama-live game, bedlala ama-game angakadlali. Mina ngifike nje sengiyoplace amathikithi, ngiyihlalele ngiyiwine. Bengingadliwa kaBetway. Mina bekuba ukufaka ithikithi nje liphuma newin. Manqina engakusho la madoda aphila impilo nje efana yonke umuntu okhona la phansi komthunzi welanga. Baphuza, babhema. Badla ngisho ugoloko ke futhi. Lana-ke kusesigodlweni sakhe sasehlathini. Akabanga nankinga-ke ukusitshena ukuthi uthwalisa kanjani. Uma ngabe uzothwala ngiqalisa la. Ngifike ngigqume la. Enye into ongamele uyenze uma ngigqume ulokhu ayisebenzi loo nto leyo. Kufuneka ngigqume ngize ngiqede kuze kuphole umuthi. Emva kwalapho ngikugeza. Uma ngiqeda ukugeza ngufaka ngaphakathi. Ngaphakathi ngizobiza intombazana. Intombazana iyona ezokugcoba ngalamafutha engizobe nginike wona. Izokugcoba unqunu, igcobe yonke indawo emzimbeni. Akumele kuvuka ubhokufela. Uma kwavuka ubhokufela, sho loo nto ayisekho. Kuyaphoqa-ke lapho umsakazi ukuthi uma ukuthi uyafisa ukuqhubeka ngale nto ukhiphe enye imali siqale phansi. Uma ukuthi awunayo imali ulusile loo mali ayisabuyi. Yilokho esikwenzayo. Uma ngabe-ke wena uzothi ufika ngaphakathi ubona ubuhle bentombazana wena ukhohlwa ubuseleni la ekhaya uqala ubhokufela wakho uvuka ngoba kusuke ngubhekile futhi. Kwavuka ubhokufela wakho ngiyakutshela hamba ndoda. Esekho lento yenzayo la. Uyabona. Iyona ndawo yokuqala-ke le masiqala umuntu simsebenza umsakazi. Umfundisi uSithelo usiphe uvo lwakhe ngendaba yokuthwala. Msakazi wami egama lokuthwala akusilo. Mina ngithwele ukuthi ngilolu hlobo labafundisi
ongathanda ukuxhaphazeka nongathanda ukuthi ezinye izimo lohlezi luyilungiso ngomthandazo njalo ngiye ngifike nje emfaneni kuye kube yilezo bhakela ezimbili ezintathu yabona abantu abathi mina ngithwele hayi mina umsakazi wami ngumuntu olalela izwi mina ngiyahlonipha ayikho into engihlonipha nje ngeso ngelinye ilanga ngilele wathi uNkulunkulu kimi thenga isibhamu indawo yakhele imbi thenga ivolovolo hey msakazi ungadumali nathi ihloko anginasikhathi shaqasha amafinyili kodwa uqonda nokukholwa siyakwazi ukuchaphazeka nje singakuthanda ngabe bayazi badleni ukuthi usebenzisa isibhamu phela leyo nto into engafihliwe into ehlezi obala kusho into wembuzi mina ngilolu hlobo lomfundisi oluhlukile mhlawumbe awungizwanga kahle iqaleni kwenkulumo yami uma ngithi mina ngilolu hlobo lomfundisi into yenza abantu beze becabanga ukuthi ngithwele ukuthi isandla sami kumele sibe likhuni siyafika lapha yabona kunensizwa nje esisonta nabo bayazi abantu kuthiwa uMangethe le ndoda yayikhala njalo ngihlaselwa abafana awu ngakhetha uzokathaveni ngicela unginike isiwasho bengawubona umzi ngathi mina asikho isiwasho njalo awukho owamena ungathandaza ukuthi ngeke ngikwazi ukuthandaza ukuthi umzi wakho ungabonakala thenga into eyodwa thenga nansi into wachuma wathi uyadumala ngoba umfundisi othemba ngathi mina akusizi ukuzezilekweni ngoba phela uyindoda ekhaya kade ingane nganaka umshini okuthandaza nokunye sokubona empilweni nani kodwa abafana ngeke ngikwazi ukuthi bengawubona ukuze bebone edamu uyangizwa umsakazi angithwele ngeke futhi ngithole kodwa uNkulunkulu mayethi yena angithathe lento angijajazwe phela lokho ngeke njengoba ungaphikisa uNkulunkulu ngoba phela uyena yedwa umphathi omhlaba mayethi thatha lento ngiyayithatha mina anginasikhathi mina nanti ivesi elangidonsa ngasondela ngaze ngasonda lileli vesi Izakha 7 verse 18 to 20 lithi woza sizenelise ubusuku bonke ngokuba indoda yami ayikho ihambe nesikhwama semali iyozibuye ngesonto elizayo balazi livesi ngeke ulazi ngoba nijuli niyakhekheleza We return to a land of Inanda. There we will talk to a man who has experience to this. He also says that it works for him. He spoke with us under the agreement that we will not reveal his identity. Engabe yini eyenza ukuthi athathe isinqumo sokuyolanda lento? Umkhulu ngaqala ukuzwa ngaye ngilalele umsakazo ekhuluma lapha emsakazweni ethi wenza izimanga ngabe sengicosha inombolo zakhe ngafona nangempela wangiyalela esigodlweni sakhe ngahamba ngaze ngafika emagcekeni. Umkhulu wabe sengichazela ukuthi usebenza kanjani. Washo ukuthi nami-ke ngumuntu vele odinga usizo. Ngathi-ke nginebhizinisi-ke lapha ngirana ibhizinisi lami kahle lapha washo ukuthi ibhizinisi lami lihamba liyantengantenga. Ngase ngikhumbula ukuthi-ke na umkhulu ngalosizo phekwa lesimo engibhekene naso. Ngabe sengiqoqo kwamasentshana-ke ngaqonda ngqo kumkhulu. Umkhulu wafika wanginika lento into yokuphila. Namhlanje ngisaphila ngayo futhi nje iyangisebenzela ngikufuna ukho. Ngabe mosuthathe lento kumele ubuye njalo enyangeni yakho njengoba uphinde wafika futhi? Cha akunjalo. Namhlanje ngize ngesimanga sokuthi ngigulelwa inyoka yami engangiyithathe phakathi kwalamagceke. Awu. Ngabe iphethwe yini inyoka ndoda madoda? Inyoka yami siyoqeda isonto namuhla ilele phansi. Ngathi ngiyenzela ubisi yangaluhla. Ngagijima egcekeni ngabamba isibhukabhuka senkukhu ngayinika yangasihla. Yasibuka nje. Manje angazi noma ibambekile noma kwenzakalayo.
Ungabe isawakhipha kodwa lamathe engangithe ochela ngawe ethaveni yakho? Ngabe ngiqamba lihlaza dokotela lokhu yalala phansi ngomsombuluko. Awu, hey yazi ngakungcono kuba wafona. Eish. Ikhona intelezi la esigodlweni. Ngizokunika yona uhambe nayo. Ufike le nyoka uyichathe. Uyichathe ngophondo oluncane lwengane iphampa. Izobuyela emandleni kobe ihaqekile. Dokotela ngabe ngenza iphutha mangiyifaka emotweni ngiyiletha lapha kungichathele yona. Hayibo. Eyami le nyoka. Hayi kulungile dokotela ngiyaxolisa. Othi ngilungisele lento. Sizwa ukhuluma ngamathe enyoka. Ngabe asebenza kanjani? Kusho ukuthi ufeleba wami ukevuke njalo ekuseni engikhafulele amathe. Ngiwaqoqeke ngiwafaka ebhakedeni, ngiwahlanganise namanzi, ngifake nezinye izinto engayinikwa umkhulu, ngichele ngakho-ke lapha ethaveni. Bayagcwala-ke abantu lapha bezothenga lapha udayisa kuze kube buhlungu ingalo. Into zami nje zihamba kahle nje lokhu ngathatha lento kamkhulu. Ngabe ukhona owaziyo ngalento yokuthwala? Lutho msakazi, leyo imfihlo yendoda msakazi, angikwazi ukuyitshela umuntu lento. Umkhulu wangidonsa ngendlebe ukuthi-ke ngingalenzi lelo phutha. Ubungozi bona awuqapheli yini emndenini nasezinganeni zakho? Hawu ubungozi abukho ubungozi ngoba umuzi wangempela ule emakhaya la ngihlala khona nje ngihlala ngedwa nalento yami. Senza imali ngiyisekhaya. Sesisingakanani isikhathi wathatha lento? Lento sengineminyaka eyisikhombisa ngithathile lento le futhi ingiphethe kahle, ithavele yami yenza kahle ngoba ngisebenzisa lento, anginazo nje ikhala. Izinto esingayibala sithi sikwenzele zona ke? Imoto zikhona, amakhosikazi ayisikhombisa ngobuzwa nje ukuthi-ke nasengineminyaka eyisikhombisa ngathatha lento le. Unyaka wokuqala ngathatha unkosikazi, ngathenga imoto. Nangonyaka ozayo ngenza kanjalo namanje iy'ngane zami zigcwele ama-university le. Ngumuntu nje obukwayo nje endaweni ezweni lonke. Manje-ke ngokwakho ukubona, ingabe lento inobungozi noma cha? Hayi, lento lena nje mawulalela ugobela wakho ngeke ibe nabo ubungozi, kodwa na ungalaleli-ke uzodibana nabo ubungozi. Lethani isigubhu u2 litha. Hey, u2 litha. Kakhulu. Lana-ke kusematikwe ekhaya kwaNkomo. Uthandeka yena uthi lento yokuthwala inabo ubungozi. Mina umdlalo wami wayethwele. Ekuthwaleni kwakhe wayenayo yonke into engumcebo nje ongayicabanga yonke nje into enhle. Hey, inkinga iqale ekuhambeni kwakhe-ke eshiya nje emhlabeni. Ngimtshela ukuthi saqala ebusuku masilele siyaginyeka siyaphupha nje siphupha kabi. Only to find out ukuthi ube nezilwane kanti manje siseleke thina sihlupha lezilwane zakhe. Sasike sikizwe ihleka ngisho egcekeni. Ihleka. Uthothi masithi siyaphuma eminyango siyabheka haya sifithi lutho. Nasebusuku noma sithi silele uyozwa ingane iyahleka. Ngisola ukuthi yizo lezi zinto futhi ezaziyikitaza ngoba hayi ngaze ngathatha iy'ngane ngayisusa la ngayiyisa emakhaya ukuthi mhlawumbe hayi izoke yithola impilo engcono. Sazama abathandazi, hayi kwanhlanga nje zimuka nomoya. Kanyanga nazo zazama kodwa nje ayikho into eyalunga. Sekuye kwaze kwayiphelela. Yabona nje kwamuzi wakhe nawo usuyozwa uyiwele. Asikwazi kwakudayisa ngoba phela abantu bayazi ukuthi ube umuntu kanjani, ube umuntu othwele. Indonga nje zoyiwela ngesikhathi sazo. Angazi noma kwakuyimkhovu noma kwakuyiphoki yini. Hey, zizeyishaya ngisho amakhwele egcekeni. Ngiphume nami ngiye komakhelwane ngibuza ukuthi kodwa niyemizwa into eyenzeka lapha ekhaya ebusuku bethi cha. Ngivele ngibona ngathi ukuthi okay isho phela le nkinga iyatshalwa la egcekeni. Engingakusho nje msakazi ukuthi hayi lento inobungozi.
nami namanje angaliqedi iBhayibheli. Ngisalifunda, ngiyalifundisisa. Ngifuna le ndawo ethi ukuthwala mawukuthi ngiyayithola. Ngiyayithatha lento. Mawukuthi angiyitholi nakhona ngazi kuyosho uNkulunkulu mhlawumbe ngakhohlwa ukuyibhala kodwa ikhona yona. There are two parts to choose from. Kukuwe mphulaphula uba ngaba na uyayithatha nalento. Ungalibali ke mbukeli ukusubscribe kule channel. Umafaka uyayideda indawo.